Zama zama zamani Zulu. NgesiZulu ngizofaka like ama-subtitles phansi. So ngicela igama nesibongo. Igama lami mina nguMoses wakaKhumalo. WakaKhumalo ba. Manje uthini ngalo muntu ondizayo? Labelungu laba bandiza lapha phezulu bayagula emakhaya. Bayagula emakhaya. Umuntu ophilayo ngeke aphenduke kanje emoyeni. Manje makungenzeka nje kuphela upetrol lapha kungabe inkinga kabale. Ayabonake. Kungcono ukuthi avela ngakwenzi lutho ngcono kufakiwe upopayo ozoba phakathi ebhanoyini uwo ozokhontrolwa kunoma ukuthi kube umuntu noma sekunike imali engakanani? Hayi noma nanginika malini ngeke ngisengivume. Siyabona. Utho nje angeke ngisengivume. Mhlawumbe abanye bangavuma hayi mina. Hayi siyabonga baba. Mbono wami lo. Zulu.